Umthakathi usemndenini, part 6. Ngabona amatekisi emile ewuhide nolayini wabantu abagibelayo, nami ngafike ngajoyina ngingazi nokuthi ngiyaphi. Ngasho phakathi sekukhokhwa ngithi phela abantu babesho ukuthi bayaphi bedlulisa imali. Kwavele kwaduma upotiyane kimi uma bengibuza ukuthi ngiyaphi ngoba ngangingazi ukuthi ngizothini. Into engayisho ukuthi angazi ngiyaphi, kodwa ngihambe ngifuna umsebenzi ngisuke emakhaya. Kwavungazela abantu etekisini, angiwafuni amacala sisi. Uma ungazazi ukuthi uyaphi mina ngizokwehlisaphi. Lawo kwakungamazi ka-driver, ngavele ngathula ngangaphendula. Ngavele ngadunyelwa yikhanda ngingasabezwa nabantu abakhulumayo ukuthi babethini. Ngabona ngabantu nje sebeqoqa imali ematekisini benginika. Siyazi ayanele sisi, kodwa nawe uzobona wenze njani ngayo. Sengathi inkosi nomusa ingakugcina. Yazi ngavele ngakhala ngingazi ukuthi ngithini. Ngahluleka nokubonga uma ngicabanga ukuthi kanti basekhona abantu abanozwela emhlabeni. Omunye kumama wazinikela ukuthi uzohamba nami, khona umsebenzi enganginika wona kwakhe. Hhayi-ke bambonga abagibeli umama, bebebazi umusa wakhe bakithi. Abanye baze bacela amanamba wakhe ukuthi nabo bazomthinta uma kuvela something. Umusa ongaka nkosi yami awanele noma ubani. Ngabona-ke nami phela umama wangifundisa ukuthi kuyabonga uma abantu bekusiza. Sehle-ke nalo mama sihambe kancane bese singena kwakhe. Muhle umuzi walo mama shemumona phansi. Igethi lakhona livula nge-remote. Kunezimoto ezintathu ngaphakathi. Ngizibuza ukuthi kungani pho behamba ngamatekisi kunezimoto kwakhe. Hhayi ngiphinde ngiphume ezindabeni zabantu. Singena endlini. Lo mama nje ungumuntu nje ongekho mdala ngeminyaka, futhi uyabonakala ukuthi uyilabo mama abafundile. Yena ubukeka enenhliziyo enhle. Uma-ke singena endlini sithole kunobaba nezingane ezimbili ezincane. Athi zizwe ukhululekile-ke sisi. Myeni wami lona usisi ozosisiza lapha endlini. Girl, umyeni wami lona nezingane zethu eMoyizela. Bakhombisa ukuba abantu abakhululekile nje impela kulo muzi, abazange banginike inkinga. Kanti-ke kwakungabantu abakholwayo abalihambayo nje impela isonto, ngoba nami ngase ngingene eshiqi ezwini lenkosi. Ngasebenza-ke nami lana kwaMamsara. UMamsara nguthishanhloko, principal, kanti umyeni wakhe ngusomabhizinisi. Isikhathi esiningi ubesebenzela ekhaya. Zahamba izinyanga bengiholela kahle impela. Ngangihola u-3.5 ngenyanga, kwazise ngangenza yonke imisebenzi yasendlini ngingedwa. Kanti-ke nesitori sami basebesazi sonke, bangithembisa ukungisiza ngi-apply enyuvesi. Ngathenga ifoni ngomholo wami wokuqala, enye imali ngakhetha ukuyibeka ukuze ngizolungisa umuzi wasekhaya bese ngifakela umama itshe. Phela noma ungahamba amazwe wonke, kodwa ayikho indawo ebalulekile ukudlula ikhaya. Imali yami ngangikhona ukuyibeka kamnandi, ngeke into engiphazamisayo ngoba vele akekho umuntu engangimondla, nokudla ngangidla khona lapha ekhaya. Kwathi-ke ngolunye usuku ngizidlalele sengiqedile engikwenzayo, ngabona inamba engingayazi ngifonela. Ngathi ngisathi hello, hayibo kwakungumamkhulu ethi ufuna ukuzwa impilo. Yazi ngathula kancane ngicabanga ukuthi ungisuka ngaphi nje lo mama ngempela. Kwathi angikhuluma amagama abuhlungu, kwavele kwaduma amazwi ayejwayele ukushiwo umfundisi ukuthi ungaphindiseli okubi ngokubi. Ngicela ukunitshela ukuthi after leyo call kwadlula amalanga ngazizwa ngimkhumbula ngenye indlela umamkhulu nami ngangingayiqondi. Kulezo zinsuku zokumkhumbula ngendlela emangalisayo umamkhulu, ngangizithola sengimfonela ngimbuza impilo nami. Noma nganginayo inzondo ngaye, kodwa kwakukhona lento ethi mfonele mani. Uma sengimfonele lapho-ke wayengibalisela khona ngokuthi akaphilanga, nemali yokuya kudokotela akanayo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngazithola sengicela i-account number yakhe, ngamfakela kanjalo-ke imali, and zonke izinyanga kwabe kwenzeka into efanayo. Kwahamba kwagcina yonke imali engiholayo ngokuphela kwenyanga isiphelela kuyo. Ngase ngihlezi ngibroke, ngingasakwazi nokuzithengela i-dress nje. Ilapho kwaqala khona ukubona uMamsara ukuthi kunento engekho kahle ngami, ngoba wayazi ngiyasithanda izinto. Uma siphumile nje siya ngasezitolo, ngangibuye nabo plastic nyana nje bezimpahla. Wangihlalisa phansi wangibuza ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini. Ngavuma ngathi konke kuhamba kahle mama. Vele mina ngangibona konke ku-right, ngaphandle nje ukuthi imali ngangingazi ngiyenzeni.
Indaba yami yesikole yona yahamba kahle, ngasithola isikole ngafunda, hayi bo. Ngamangazwa ukuthi ngangiziphasela kamnandi nje kushelela ngingasahlupheki njengakuqala. Baze babangala nasendlini ukuthi kanti bahleli nomuntu ohlakaniphe kanje. Ngiwuthola no-NSFAS, yikho-ke ukuthi wawuphelela kumamkhulu u-NSFAS wami.